Ngiyakhuleka kwabeSilo, ngiyakhuleka kwizizwe zonke on a beautiful Wednesday. Yo. Yeah, kukhathalekile. Ngithe ngibhizi lapha ngane zakwethu. Kwafanele ngenze lokhu, kodwa ngicela ukuqala ngokunika inumber because ngicela ama witness statements. Ngicela ningisendele ama witness statements to this number, u-076 44 33 092, WhatsApp there, u-076 44 33 092. I'll repeat the number again, 076 44 33 092. This morning we went to open a case because I was advised ukuthi ngivule i-case. Bekufanele ngabe ngivule on Saturday, nge-weekend, uma ngabe kuqeda ukuthulwa ingonyama, but i-evidence bekufanele umuntu agcine itholile nebikhulumisa ukuthukwa kwengonyama nokukade kuprove ukuthi inhloso is to cause i-concourse ne-destruction ekuthuleni kwe-institution ezindlunkulu, which was directly and intentionally directed to ingonyama, ubukhosi, ama-ofisi ngokuhlukana kwawo, okufaka umfundisi uThulasizwe and umfundi, I mean, uNondaba as the royal chancellor, and igcine ke ifaka myself. Now okugcine ke nami kungenza ukuthi ngibe nestembu esiphelele se incident ekhuluma ikhulumisa mina qobo, because eminye imibuzo ebike yabakhona ukuthi konje how is it relevant to me ukuvula i-case if it's directed to isilo, because unfortunately isilo besingesikwazi ukuyivulela icala and I was given that responsibility regarding indaba yamfana uThabani Thabani Phuthini Bongani Hlatshwayo. Ngicela ningithumelele that. Ngenhlahla sesinayo i-address, ngoba bake bathi akasevwe ka akalandwe kaBhaka, but ke sebesinikile i-address eqondile. Ngicela ukuthi ningithumelele lokho nge-case, ngama-cases avulelwa wona e-crime and injury and sedition. Akhona ke izinto ey'ningi ay'fakayo based on iy'nkulumo namazwi he's uttering, okufaka i-treason kuwona, okufaka i-incitement, okufaka i-relevancy, okufaka i-arson ne-seduction and even defamation of character. Kube nezinto abayifunile because i-case ivula no-SAPS, yebo, but iya ku-NPA or National Prosecuting Authority ukuze kudileke nomfana. Umfana ke ucommit-e i-crime, inhlamba and the verbal words are abusive, the way akathuka ngakhona wonke umuntu a-qualify to open a case. Beyivele ikhona ke into ebilokhu ihlongozwa ngendaba ye-case yakhe, kodwa isakhulunyiswa and consulting regarding yona, so isigcwele inkulumo yakhona. Ngicela bafune those clips. If you can assist me ngokungisendela ama-video la akhuluma khona specifically lezi iy'nhlamba, nala phakathi khona lizosha izwe, nala khona athe kha bangithumelele ekuseni ethi la ayekade ethi khona indlula mithi yini umsebenzi wayo ingonyama nje, mayichazelwa kahle kahle la akhuluma khona ingonyama. Bathe bazongithumelele kamfundisi uThulasizwe, ekaNondaba enginayo ila axolisa khona, le athuka khona ngayithola nje ngalesi sikhathi kuthiwa ngingene ku live wami. So ngicela ukuthi ningilekelele nje kulesi simo, siyaphuthuma. As soon as ebuya uNondaba e-Mauritius, ngicabanga ukuthi okuningi kwakhona regarding i-case kuzobe kuhlangane la ko-Friday, but ngicela lokhu specifically. As for ukuthi umfana uphinde wathuka kuphi, ngimbonile yini, angiphendule ngenze njani, no, uyabona nje, ngoba ikhona i-platform yokudila nomfana. Like I said before, ukuthi uma kuhlula umndeni, kuhlula i-leadership yendawo la akhuliselwe khona, ikhona indlela yokudisciplina umuntu kaZulu. So unfortunately umfana uma eclaim ukuthi it's been more than 15 years ahlukana nomndeni wakhe ekhaya, because shuthi akaza akaphatheki vele umfana, so then it means through umndeni wakhe akukho ukusizakala okuqondile khona ngebhadi. Kusho ukuthi unebhadi yonke le mpilo akayiphilayo nangendlela akabehave ngayo, ubekade kusho ukuthi uhambe ifunde emgwaqeni. But-ke uyayizwa inkulumo yakhe nobuhlaza bayo, ukuthi ukubona umuntu ofuna ukucommit suicide, but manje akanawo ama-guts okuthi akathathe intambo ayoyihenga noma akahamba ayoyiphosa eweni or something, but who's recruiting people ukuthi ababe nesandla towards into yakhe. Hayi mfana, akekho ozoya lapho, uzodisciplineka. Yababona njengoba usakhawula, bathi bayathamba manje. and others bazothamba. Nawe uzothamba nje, akuhluphi. Futhi uma ukuthi ububhethe ekuthenini ukuthi mhlambe nawe uyoba nenhlahla njengo-Max obese naye esebizwa, eseyibiza ngenhlula yena, njengoba uyibiza uPutin, and nge-bodyguard igama lakho li-associate noPutin, nalento instigate-ile noyishayo amazwi la afaka icala lakho ngaphansi kwe-arson ne-seduction, la wena othi ne-instigation, la othi wena khona kuzoshizwe. Iliphi izwe onalo wena ozolishisa? Well, anyway, angizi ngizokhuluma noPutin loyo. Into engiyizele ilena, ngicela ukuthi, ngicela ama-witnesses angilekelele kulokhu, those who are prepared to draft the statements, because i-case inesisindo ngale ndlela. But enye into ebibalulekile ukuthi akafunde isifundo umfana, so that we put a stop to it. Baze bathi uyayibona le ndaba yakho yokuthi wamlanda lo Max, wafuna ukuthi bezoxoxa nenkosi uZondi, kwenza ukuthi abafana abanjengalaba bacabanga ukuthi they can always do this and get away with it. So they need to be punished ngendlela efanelekile. Ukuthi ubese rehabilitatwa kanjani uma esetshengisa ukuyisola and what not, it's a different story. Now it's costing us amagama abuhlungu agcine ehlela mina lawo, ngoba shuthi khona indlela enye eyayingadilwa ngayo no Max ebingenza ukuthi nomunye ofisa ukubehave the way uMax abehave ngakhona azi ukuthi they put a stop to it. Noma engabe bakukhomba, bakugoqoze, bakuyise kubhaka ukuthi ubhaka okhulisa labafana, uyena obagoqozayo, uyena owenze njani, mhlawumbe akusabalulekile lokho. Uma ukuthi ibona uzobakhipha kahle phela sesesitokisini umfana, uyobathola nje nontanga laphana abazokwazi ukuthi badile naye ngaphakathi. Akudingi ukuthi nize niyihluphe ngaye. Akubalulekile lokho. We need this information ASAP. Amaphoyisa adinga le information so that they can assist kulesi simo esikhuluma ngaso. If you can assist me on that one. Nokuthi ke uyabona nje ukukhuluma kwa ndodana lo engazi ngoba nabakubo kushuthi abasenama strings attached to yena, futhi yena it's okay yena kuyena lokho, ukuthi athi amaphoyisa akufuhlela evenini akubopha. Mhlawumbe kushuthi icase yethu akayazi, because icase yethu, ukuboshwa kwethu, yebo, amaphoyisa afika athi asi-intimidate ama efika e-Elwin Court, efletini logogo belithathwa abantu bangaphandle besebenzisana namabhunu, behlukumeza labo gogo, which is the syndicate, i-crime ecommithwa emafletini aseThekwini. Uyazi ukuthi we handed ourselves over because they detained us for 7 hours, bengafuni ukusicharge, bethi asibuyele emakhaya sihambe, so much that abanye bazama ukuthi babakhiphe. We were 403 at the time. Bazama ukuthi babakhiphe abanye ukuze iphele lento, so much that they even tried ukuthi bethe basoshena akasale yedwa lo mama, uma ukuthi uyasala ngebhadi labo. Ngithi mina abahamba amasosha, ngizosala mina, because we need justice for amasosha elabulawa iphoyisa lelumbatha ebaxoba ngetruck lenkulu lena ukuthi makutoyizwa bafuthe ngayo abantu amanzi ngawo khona. So we were able to activate that case. We were able to activate ama i-case yogogo bona le e-Elwin Court, of which sagcina sibathola abameli abanye abathintekayo at some point nje. Ummeli umdladla lo uke waba i-judge, acting judge, ngesikhathi kunenye icase ebingena ingeniswa yiyo le syndicate leyo e-court yase Durban, e-CR, ngoba sinenkinga thina yokuthi uyitshela ukuthi umthetho ukhona, umthetho uzokwenzeka, kanti inkinga esibhekene nabo khona abantu abayibiza ngama-poor flat dwellers movement, abahambe bedla lezi ama-properties alaba bantu, because bona babenikwa ama-RDP houses, abakwazi ukuyilwela and what not. That top six edila naleyo nto. Mkhulu, thina sayibopha thina, uya understand? Sayibopha, siboshwa ngamaphoyisa wona ngesikhathi esithathile for that unlawful arrest. Inama consequences ecosta bona today for an unlawful arrest. As we speak bayaklenywa, bazobe bengaqali ukungena kwi-unlawful arrest. Uyakhumbula ukuthi ngike ngamention indaba ka ya general ya general, cluster general Ngobeni wase eDurban North, la ngaboshwa khona eBeverly Hills, kuthiwa mthumbisile. There was an unlawful arrest, bagijima baba abancane. Unfortunately, yonke into ngaleso sikhathi kwakuphethe uGeneral Lange, khole yangena kuyena. ethumela uGeneral Ngobeni, yamshaya, yamginqa, wabuyela waba ucluster general for being a provincial general. Ayingangawe mfana leyo, uzogeja kakhulu uma ukuthi ucalculate.